uMbali uvuma yokuhlela ndawonye amalobola ayifake nosamkelo. Uzinikele amaphoyiseni umethuli wohlelo izokuthola uXolani Khumalo. Izindaba zezosonyuzo uyifundela uSiphiwe Ntombele esesitezi sawubona mbukeli. Ikale phansi impi yezithandane ezidumile okuMbali Dlamini kanye noSamkelo Shezi zikwebhana nje ibisiphulekile impi yazo njengoba lo wesilisa ubesedlulele phambili. Intatheli yethu izamile ukuxhumana lezi zithandani ngocingo lapho wesimamo eveze khona ukuthi bawahlela ndawonye amalobolo angamanga njengoba wayiphika kuqala ethi wayingazi ukuthi angamanga ahlelwa nguSamkelo. Uqhube wathi wayinethemba lokuthi ngecontent okuyiyona ezogaya imali uzokwenza ukuqondile uSamkelo. Izwi likaMbali eliqoshiwe. Even ukuya podcast mina wezos ngangaye mhlawumbe ukuthi ngifuna ukuthi mhlawumbe ngimhlambalaze or what angihlangana Samkelo uyishawelwa yinduku zakhe ukuthi yena uziphilisa ngecontent yamanga uqambela abantu amanga. It's none of my business and uyenze nami uyenze nomuntu wrong even wesi akangitshelanga that sengiyiqala leyo nto leyo ukuthi this is content. Ukube wangitshela mhlawumbe bethu ngabe ngiya understand because mina I know ukuthi ukube wangitshela sasiyise sifike ngisheydabeni zamalobolo ngivuma ukuthi sifake amalobolo. Ngangeze ngivume ukuthi kufake amalobolo because ngangitshela ukuthi cha shem indoda yami ngisupporta indoda yami. I understand into engenziwa nayo noma imuphi umuntu wesifazane othanda indoda yakhe leyo. Ngicathi mina uSamkelo uyenza imali so that mhlambe sizoba right ngelinye ilanga. Ngangikhohlisa ke ne-inspire sharp ke wangikhohlisa akakhohliseka yena. Mina into engingayifuni kuyena ukuthi enze engazi ukuthi wahlala phansi nami wangitshela wangi-understandisa nga-understand ukuthi senza i-content. No, uSamkelo ethintwa intatheli yethu uvezile ukuthi lo wesimame ulokhu emnaka ngokuhamba ishutha kuma-podcast ephatha igama lakhe yingakho elokhu eposta izithombe zikaMbali sasokola. Izwi likaSamkelo Shezi eliqoshiwe. Hawu phela manje ngibona phela lokhu umntalaba mfethu mfethu awadiliza abatsha angimtalapi lutho zodwa ngimtalapi inhlobo uyena bese ngisukelile. Yeah. Mina yabo nje mina bese ngizothini wayehamba ukukhuluma ngegama lami ma-podcast yabo. Mina ngeke ngoba phela ngisulele mina ngisho lutho. Yabo into angayenza fethu udanki nje mfethu yabo because mina kukhona engikwenzile okuhle yabo noma ngayena ngabuka ngale ndlela ebuka ngayo futhi ke mina okunye ngaxolisa bukho yabo ningabe wabona ngathi ngiyamsebenzisa ngaxolisha mina mfethu yabo ngathi hayi. Umengameli wamabhinqa ungizwe Mchunu uzosondela kumholi weMarch and March Movement uJacinta Zuma ogqugquzela ukuthi kuhamba bokufika bangenawo amaphepha okuba kulelizwe. Uveze lokhu njengoba kade yolekelela izifundiswa ezifundeza gogoda ebeziqhinqe ngaphandle eminyango wezemfundo ePietermaritzburg zikhala ngokuntula imisebenzi. Ungizwe uphinde wathembisa ngokwenza imbizo enkulu azoyihlela eMosmabhida Stadium eThekwini lapho ezobe bize bonke abafunda baqoka amajazi abangasebenzi. Ungizwe Mchunu uyachaza. Abantu abangaqashi abantu ngendlela efanele phansi. Unemployed graduate. Ngithi njengamanje usize ngilificelana ngilibonela into engizoyenza. Latest must be April. Nangu ngithini? Ngifuna ukuthi uhulumeni simfake ingcindezi abone ukuthi usize esibhekana lungakanani. Ngiyozosuka la ngiyobhuka iMoses Mabhida akekho ngisho yedwa umuntu ozongena engenayo iqualifications. Ngifuna ukuthi ehulumeni si display kuyena sigcwalisa stadium ezimbili iKings Park Rugby Stadium as well as Moses Mabhida Soccer Stadium. Nyangisho zigcwale kanye kanye lezi stadium kubonakala ukuthi how many people that are highly qualified and educated that are unemployed. By April I'm going to do that. Asibishele Shombe uJacinta uma ngobese ukliye lento ayikhulumayo ensonke siyayikhuluma phela inamakhoda alukhuni ekufunela guquka. Mina kangisondele entweni bese ingabi nawo umphumela ofanele ngoba la inkinga lelizwe lethu iyodwa kuphela ngezoxazulula lento eshiwo uMangobese. Ngiyangizwe ngithini ukuthi kushintshe uhulumeni finish ngoba
sikhuluma ngabantu athi abahambe bokufika ushiye isebenzi abelusi abantu abalusi inkomo zakhe abantu bokufika abantu abamphekela abantu bokufika onena abantu bokufika imoto yakhe ikhenikho abantu bokufika abanganamaphepha bonke labo bantu abantu abagcwele imingcele abangena eSouth Africa ama-agent abo abantu base-South Africa. Usize amaphoyisa ukuthwalana phezulu abakufika nabakuleli ngenkathi kubanjwe umbhekisho esikoleni samabanga aphansi Eddington Primary School njengoba kukhalwa ngokungangeni kwezingane ezu-66 abantu abamnyama abahlala kule wadi kube kunezingane zabantu bokufika abangenawo amaphepha ezigcwalise izikhala. uJacinta Zuma ungumhleli wale mashi uthi namhlanje babone nomphathi wesikole ukhala ngokuthi abangaphezulu kwakhe abamphethe ku Department of Education okuyibona okumele ngabe bayalungisa lokhu. uJacinta Zuma uyachaza. Mhlanje besizobuya futhi lokhu safika la ngolesibili uprincipal engafuna ukuhlangana nathi. Safika futhi namhlanje kulesihlanu masihlangana naye ke waqale umuntu nje ongafuni ukukhuluma nathi. Kodwa ke sithe sesingena ngaphakathi sakhuluma ke into eyiningi yena uyikhomba ku Department of Education. Kodwa lento esizele la iyona ngoba izingane engala ezangaphandle la mhlawumbe u600 engazona eza la eSouth Africa. Phela kwalokho iningi lalo 600 alikhokha school fees baphila ngemali le yokusubsidize uhulumeni baya exempt from ukukhokha school fees. Ingane la eSouth Africa azinayo indawo. Sifike nje nelist thina sebeba u66 abasashodayo abahlala khona la endaweni. Esikwenzile ke namhlanje engikuthandile futhi engibone ngathi uwona line esohamba ngawo. Siletha abantu ba home affairs. Ngoba besifuna ba verify ama documents la ale ingane la ukuthi zinawo yena amaphepha. Yabo? Ngoba ngilokho ngishilo ngithi la kudlalwa ngomthetho wala eSouth Africa yabo. uXolani Khumalo ongumethuli wezokuthola weMoja Love usinikele amaphoyiseni namhlanje lokhu kuza ngemuva kokuthi kuvezwe ukuthi uKhumalo wayifunwa ngamaphoyisa aseKatlehong eGoli. Esebophe uhlalo weGauteng Crime Fighting Unit uDuma Radebe. Ukuboshwa kukaDuma kulandela icala lavulwa ngoDisemba ngumthengisi wezidakamizwa osolwayo owathi wahlaselwa futhi wakhonjwa ngesibhamu ngenkathi kuqhutshwa umkhosi. Uhlalo kazwelonke we-Action SA uMichael Boudimont uqinisile ukuthi uKhumalo oyilunga leli qembu obengenele esobumeya wasekuruleni uzinikele amaphoyiseni. Ziguqa lapha ezanamhlanje ezihambe phambili siyakuthembisa zobuya nezinye izindaba ezihambe phambili ngesonto elizayo. Sikufisela impela sonto emnandi, ungakhohlwa ukulike, ucomment, ukushare. Inkosi mayithele umusa. Amen.